umaskandi ngiyawuthanda ke nengoma futhi ngiyayithanda but le ngoma nje iyabhora and mhlambe ibhorisa nayo ikona ukuthi ngempela ifana nokuthi iwufudumezo wengoma kalwa and enye into okumele siyiconsider laba bathi na ukuculela abantu besifazane ibona abafaka into kwi-trend because ibona abantu abathanda izinto kufana noma une-business ubona ibhizinisi lakho watarget abantu besifazane inama-chances amaningi okusibe successful yabo because thina sithanda into ewala manje abantu besilisa bathanda into equality ezohlala isikhathi eside kusizani ukwakha ingoma ezothenga umuntu oyedwa ngoba ethanda isintu bese emva kwalokho kuyathulakala ithengwa omunye futhi oyibhinca kanti if uzocreate ingoma ezothanda wona wonke umuntu uzokwazi nokuqashwa kuma-events uzothola ama-views uqashwe kuma-events kudliwe ekhaya before abaculi bakaskani bebefa bengenalutho ngenxa yokuthi bebeculela ukujabulisa isintu nani bengenabo abantu abaningi abathengayo so now sebeculela umnotho nokuthi bebe right financial mhlawumbe ngakho sekuba nama-opportunities ukuthi nathi sifake kuma-events ngisho ngasiwona wamaskandi so ucula uphume kancane kumaskandi akukho wrong but ingoma let's be honest iyabhora uyimuyilalele nje uze umsindo ngathi kube kungena opopayi yabo nje iyabheda ingoma iloko nje kusho